Right, igama kubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini inqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothole lodwa likabentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xama uxakile kusazoshuba kusengenzeka noma yini kumafa avuke njengedanga abaningi unogwajobhajwa ayikhulule kufuka amakhanda indlodlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga siphethe ngabonakala amanzi aqhamukaphi kubonakala lapha eshona khona ngathini mina mathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha mina angifuni ukuqamba amanga ngifuna nje ungena ngithi uBK Mchunu alale ngokuphumula indoda leya ebekuthi mangisokhozini indlela eneskill sokwazi ukubuza ngayo imibuzo nokwazi ukwenza ifollow up kwiquestion asuke eyibuzile mawusochazile nokunderstanda bengabe usuchaza in deep ubephiwe uBK Mchunu alale ngokuphumula umndeni wakhe uphephe uBK ke bafethu lapho nikhona loya muntu loya into ekade ilwa naye into ebilwa naye ibisemgadile into ebilwa naye ibilwela uqeda noma ingani eyigugu lakhe ibimmaka bethi beyosebenza emsakazweni immaki athi bengabe ehamba ngemoto yakhe enkulu immaki ivele ibulala imoto athatha utholo othandiweyo kwakhe imali vele imqhathe naloyo othandiweyo athi bengabe ethethe ukukhuluma nabangani bakhe ebusuku imake ivele imvala umlomo ibimmaka uma imdedela futhi ubusho uthi awu nangoku BK isimaziyo uma iphinde futhi immake ayikho ke kodwa into esuke ingenazi inginamba zakhona into mayisimaka ngalo liyahlobo ilwa ikudonsela emumva kuyaye kufuna kubonakala ukuthi yini lemakayo imakelani umuntu mayisimmakile mawusuthola imvumo yokuthi ukwazi ukuyimaka nawe leyo nto isicefe ngento esuke imaka njengale kade imaka uBK ingoba uma esedlula emhlabeni ayidluli yona ingakho uma abafundisi beshumayela baye bethi osedlulile emhlabeni usekufezile okwakho iwari isikwe isinabasele ukuthi uNkulunkulu akabaqinise ababophe aphinde futhi abavikele ngendlela ebilwa ngayo leyanto kaBK iwari ikulaba abasele angifiseleli ukuthi leyanto leya kuthiwe khona omunye umuntu ogula ngalo lehlobo lolu kodwa ke ngenhlanhla ngoba vele azikho ingqinamba ukuthi bangabe sekufanele ukwazi ukuyibona esingakwazi ukuyibona bese kuba ukuthi ke umuntu ke mawumtshela usuke ezoyi-understand lento sokumtshela wona because izinto zakamoya ziyahlupha ngoba zisebenza emfihlakalweni isibonelo nje ake ngichaze kancane ngento zakamoya ukuze ubone ukuthi zijule kangakanani into zakamoya uyabona bengabe unemoto ngiyacela mawunemoto ukuthi okhiye bemoto yakho babeke la ulala khona esayidini lakho eduze ungabalengisi lapha la kulengiswa khona okhiye noma la ubeka khona okhiye noma ungawubeki ukhiye
ongathi makukhona umuntu ezowuthatha ungakwazi ukumbona ewuthatha ukhiye. Ngeke ngibabona abanye babale ngesema-dining room, abanye balengise ema-kitchen, omunye ufaka lapha edrowini yabo elikude le. Ukhiye wemoto ubeke eduze kwakho mawusulele ebusuku, uvula nje idrawer yakho ubeke la, noma ubeke phezulu kwetafula la ulele khona. Ngoba yindaba, ngoba uthulele ebusuku, sometimes kuba zidalwa zikhipha imoto yakho la uyipake khona, zambe ngayo ebusuku. Mayihamba idalwa isuke izobuya iphinde ipake, uphinde futhi ukwazi ukuyisebenzisa ekseni, ngoba ibihamba idalwa ziyayidrive abafethu imoto zethu ebusuku. Angazi noma uzongikholwa noma ngeke ungikholwe. Inkinga ekhaya lakho ke, uma idalwa sezicindezelekile, ayisahambi idalwa imoto yakhe ebusuku, zicinde njengoba idalwa zicindezelekile, kukhona izilwane ngaphakathi ekhaya, okusho ukuthi imoto yakho ebusuku ulele izodrivewa ziyilwane ezingaphakathi. Uma ithathwe ziyilwane zayidrive ebusuku, uzothi imoto yakho uyipake uneshow ukuthi amathayi aright yonke into, uthi uyavuka ekseni ungena emotweni yakho lehlile ithayi. Kodwa ngayizolo kade wachecka akhongishe lodwa ebelikhipha umoya. Yini lehlile ithayi? Ingoba ebusuku imimoya kade behamba ngayo imoto yakho. Uyipaka imoto yakho iduma right ebusuku, uthi ushaya ukhiye ekseni ayisafuni ukuduma. Kwenzekeni? Bahambe ngayo ebusuku, zambe ngayo izilwane ebusuku, zenze njani? Zayiphazamisa la zephazamiseka khona. Yingakho uma udrive ebusuku kumele ube careful ngampela emgwaqweni. Uyakwazi uthi uma udrive ebusuku uvike imoto kodwa ungayiboni ukuthi iphelelepi. Le moto oyivikayo kusuke kuthwebulwe le moto le epakiwe. Hayi ukuthi kuthathwa imoto like literally, iyathwetshulwa imoto ihambe, kodwa uma ungaphaphama kuzobe ngathi uyayibona. Ifana nengane mangabe ithwebuleke ebusuku, uzothi uma ungena ekamelweni uyifice ilele, kanti ayikho embhedeni, umoya wayo somewhere. Mhlambe isesigodlweni somuntu thizeni, mhlambe njengoba nje, mhlambe isemkhathini, mhlambe isemaweni, mhlambe isentabeni, kodwa uma ungena wena uyibona ilele. Uma uthi uyayivusa uyinyakazisa, ngeke ivuke fast, ngoba yindaba, ingoba isoul yayo ayikho. Ungayinyakazisa uzuyithele ngamanzi, kothatha isikhathi kuyima iphaphama, ngoba funa iziconnect ibuye la yikhona ingane. Ithi mayivuka ekseni ikhathele iyimvithi, ikhathazwe yini? Ingoba ebusuku kade ingalele. Kuhambe enye igcine seyixoxa ingane ukuthi hayibo ebusuku siyahamba, ebusuku kune society esisebenzelayo kuba nje, kodwa mawubheka wena ilele nemoto mfethu emgwaqweni ebusuku ziningi imoto ezidrivayo. Ingakho mfethu mawufica irobot libovu ebusuku, this is my free advice, mawufica irobot libovu ungalishayi, ngoba uthi kusebusuku ungayenzi leyo mistake, ngoba uzolishaya wena kanti kuzodlula le moto ethwebuliwe awuyiboni. Uzoyibona nini? Kwesinye isikhathi uzoyibona ngoba sekwenzeka ingozi, noma uzoyivika uyivike uzuyongena ngale, kanti uvika imoto engekho kodwa oyibonayo kodwa ekhona. Yingakho abantu abaningi thola ukuthi behamba ngemoto yakhe athi uyayidumisa ekseni, kade hamba ngayo izolo sekuthiwa ishaya engine, sekuthiwa imixile, kodwa izolo ubuhamba ngemoto yakho ingenankinga. Imixe nini le moto? Ingoba ebusuku kade beyidriver, and kuya namanje kusenzeka kwezinye indawo ukuthi uthi uhamba ebusuku emgwaqweni kube khona umuntu ozofuna ukumisa imoto yakho.
uthi uyabheka kuyena umuntu lona uyayimisa omunye ayimise omunye angaceli kuwena umbone sephakathi emotweni yakho omunye umthole sethi ngicela ungiphumele sesizodriver thina manje iyenzeka le nto kwesinye isikhathi akwenzeki ukuthi umuntu ofuna ulift umubone kwesinye isikhathi mangabe sebengenile labantu abafuna ukuphuca imoto ebusuku hayi gebengu ngikhuluma ngalokho kwaka spiritual phela mina when it comes to spirituality I am big mina ubona ngani ukuthi sekukhona umuntu osengenile la usuka khona usuke ungazili beke waqala waba semgwaqweni waqala wazela awusadrive wedwa lo moya osungene emotweni wenzani manje uyakulalisa ukulaliselani ufuna wenze ingozi ngenkathi wenza ingozi bazoyithwebula le moto mabeyithwebulile imoto kuzokwenzakalani mayithwebulwe yibona wenza ingozi ngeke usakwazi ukuyikhanda uma uyikhande ngenkani iyokuhlupha leyo moto iyofa njalo iyisicefe lapha imoto ebulawa zilwane ngoba seziyibulalile seziyithwebulile uzothi ukhanda lokhu kufe lokhu uthi ukhanda lokhu kufe lokhu uyozufika ekuthina uthi bakhanda oil nawo futhi siphinde sicacise ukuthi uzowusebenzisa kanjani emotweni yakho ukuze lo moya osungenile khona ungakwazi ukuyibulala imoto yakho khona abantu abakhanda kuze kuphela imali ukhande lokhu kufe lokhu khande lokhu indaba seyithwetshuliwe imoto yakho kodwa namhlanje ngifuna wazi mfethu ukuthi imoto yakho mawuyipakile ungayipaka imoto yakho iclean uthi uyavuka ekseni kade uyipaka egarage kodwa uyabheka ayingeke ileli dust kodwa ayingeni dust le garage kodwa imoto ileli dust ubone ukuthi ayingeke kanti ngeclean ebusuku ine dust ingoba yindaba ibisebenza le moto ebusuku imoto zakho la ukhona ziyadrivewa imimoya ebusuku babuye bezoyipaka ingakho mawungena emotweni engathi mfowethu noma imoto yakho intsha kodwa ngathi ngamabomu nje mawudlule egarage ungakuwa check amathayi ngamabomu nje uwa check amathayi ngoba enye imoto ireporta late ukuthi lehlile ithayi lapho igarage elokuthi ufuthe likude uyothi ufike egarage usuhamba ngethayi eselehlile for the fact ukuthi uhambe ngethayi eselehlile noma ungalifutha lifutheke kodwa ngoba ubusuhambe ngalo lehlile ithayi selizokuhlupha ke lelo thayi ngoba uhambe ngalo lehlile wena uzojabulela ukuthi ufikile egarage wangena umoya kodwa alisafani nalawa amanye amathayi kanti mawuzothi mawungena emotweni nje udlule egarage uthi ngicela niphinde ningicheckele umoya ngoba mase reporta yona ireporta ngoba kusuke selehlile sekunomonakalo mase report ngisho lezi ereportayo imoto mayingareport yakho mfethu ngeke mfethu lahle ngokudlula egarage nje ucheck amathayi uma kuukuthi imoto yakho yile check amanzi namafutha mfethu noma ucabanga ngomqondo ukuthi amanzi namafutha akhona kodwa ulahli ngokudlula egarage nje uthi bafana bhekana amanzi bhekana amafutha mabeqeda ukubhekela ngokuthi bakubhekele ngomoya omuhle ubathi tip noma u20 rand noma u30 rand nje ubanikeza itip nje mfethu kukodwa lokho kukhombisa ukuthi umoya wakho ugqugquzela ukuthi impilo ayiye phambili yakho neyalomuntu okusizayo yabo uyabona ngangitshela abanye ngithi makuthiwa khona abantu abadeserve ukuthipwa more than everybody else ilabantu abacheck imoto emagarage bayayideserve itip labafowethu labaya umehluko angazi ukuthi kwenzakalani empilweni yo driver bavele bangasiboni isidingo sokubathipha kanti laba abantu laba ibona abakwazi ukuchecka ukuthi uphephile emotweni yakho because omunye umuntu uthi ngicheckela umoya ngicheckela amanzi ngicheckeleni uhlele steeringini abheka qede kuvala uyahamba ukuthi kuvaliwe bafutheni lapha kuvaliwe emanzini noma kuvaliwe kuphi noma ngempela igauge bisi akayihluphi umuntu ungena emotweni uyahamba enza njena ke muthiphe
labantu basegarage baphethe impilo emgwaqweni bafowethu asisitshontsheni ispirit sokuvikeleka emgwaqweni asibathipheni labantu basemagarage ngiyacela njengoba sikwazi ukubathipha abasekudleni umuntu okwenza ukuthi usuthe ongeke futhi kuthiwa ufile ngoba udlanga kodwa siyabathipha abasekudleni it's a good thing leyo yokubathipha abasekudleni kodwa nalabo basemagarage bayayideserve itip once wayithatha le advice yami uyongibonga ngelinye ilanga bengichazani laba fethu ukuthi izinto zaka spiritual zamba ngomunye ulayini ngibonile abantu bethi King Bhaka icala lika Senzomeyiwa liyashintsha manje na wathi laba basolwa abanacala nakho manje kushintsha izinto emfethu mina ngisabseka kanjalo futhi angijiki ngimile abasolwa ecaleni lika Senzomeyiwa abanacala uKheli Khumalo ecaleni lika Senzomeyiwa ngeke azaboshwa angijiki King Bhaka why you are so sure ekubeni implicateka here and there uyabona mzwane wa understanda lezinto lezi mfethu zakamoya ukuthi zihamba kanjani ngelevel mina engizibuka ngayo nangelevel engiconsulta kuyona mina ngiconsult kule level ekuthiwa ulahlwe zidalwa idlozi liyakushaya angiconsult kuleyo level manje khona abantu abasabhilivela ukuthi idlozi lakho livele kushaya esithubeni idlozi lakho alikushayi baba idlozi lifana noNkulunkulu ngimuza umuntu mina ekusanganela ethi uNkulunkulu uzokushaya uNkulunkulu akashayani phela uNkulunkulu uma ukuthi usukhombise ungamhloniphi wenzani uyakiyekelela idlozi lakho alikushayi kodwa uma ukhombisa ukungali acknowledge liyakiyeka into eziwu2 lezi zahlukahlukene wena ngeke uzuyibulala ingane yakho izwa ngami ngeke uzuyibulala kodwa mangabe ngakuhlonipha ingane yakho ungasho ukuthi hamba juba bazokuchutha phambili ngoba isikhombisa ungakuhlonipha ingane yakho kodwa ngeke uthathe isibhamu usibhekise enganeni yakho uthi ngiyakubulala shit ngeke baba ngeke izwa ngami noma ngakuthiwa idla ama drugs noma kuthiwa isidakwa noma ngakuthiwa ungayithethisa ungaxabana nayo ungayishwabulela ungagcina uyiqalekisa kodwa ngeke uthathe umbese uyigwaza ingane yakho nedlozi ngeke likufake emotweni lithi ifa izwa ngami King Bhaka ngeke idlozi lakho liorganize izinkabi ukuthi lizokudubula idlozi lakho ngeke kodwa lento iyaphambana uma kuwe bese kuba uphathina wakho idlozi lakho ndoda liyakwazi ukumfaka emotweni uphathina wakho manixabana idlozi likaphathina wakho liyakwazi ukukubulalisa likufaka engozini manixabana kodwa nophathina iyaphambana lento izwa ngami King Bhaka izwa ngami mawunyanya futhi lana fokofo ngeke ngize ngizwe mina ngempatha baba lento engiyishoyo ngisho kahle ngoba vele ukuphela kwalenyanga mhla ka30 March ngizobe kile damini izinga engizobe ngisebenza ngalo mhla ka30 March and ngasho ngathi ngiyakha lapha ngakho istage ngizofaka islab siyobe sihleli phezulu kweslab ngomhla ka30 March zonke indlela ziza la nawe lapho ukhona kule game sobe sivuselela amandla ngezinga eliphezulu ukuthi qhubeka unqobeleke uma ungenawo makhanakhandi yobuthola mhla ka30 mawufuna ukubethela ikhaya lakho lingadlali noma kanjani siyobe senza insebenzo yokubethela ngezinga eliphezulu umhla ka30 ngokuhlukahlukana kwakhona la akudlalwa ingakho ngikwazi ukukhuluma nanoma ingani ingakho ngikwazi ukudila nanoma inasiphi isimo angidlali abantu abayeke ukuxabana namadlozi abo uthi idlozi lakho liyakiyekelela impi ebhekene nedlozi lakho
inkulu liyazama ukulwa kodwa impela ilwayo inkulu ingakho udinga thina silekelele. Yabona ungadesert, do not ever desert your ancestors, baba. You don't have to do so. You don't have to desert them. It's very crucially important to take care of your ancestors so that they will take care of you. Uma kuthiwizana ziyageza into enjalo, idlozi liyadinga idlozi lakho ulithembe, nawe futhi uyadinga ukukusebenzela into zakamoya. This is how it goes. This is how it goes. Manje abantu uthola ukuthi umuntu uyadidizela athi umuntu hayi kwashathi mafu idlozi liyakuthiwa umuntu wakini uthwebulekile. Uma ethwebulekile umuntu wakini ingoba usuke sakhiwe waba isilwane. Ngaphandle makuthiwa umuntu wakini uthwebulekile. Once umuntu wathwebuleka usuka akhiwe waba isilwane. Mayisesilwane yena usondela ethi usondele enganeni zakhe kanti useyisilwane. Umefika ufika nethunze elibi, ufika nesisindo, ufika nomoya omubi, ufika nokuqhilazeka ngoba wakhiwe wayisilwane. Yena akayibona ukuthi uyisilwane. Nani bakubo anibona ukuthi umuntu wakhe uthwebulekile, kodwa inkinga enibhekene nazo niyabona ukuthi konke wrong. Uma ngabe fika kunina ufuna ukukhuluma nani, yena ucathi uyakhuluma kanti kunina nimbone ethuli. Bese kuba nama signs yokuthi nikezwe ukuthi lo muntu akekho isimene right nje befikile. Mhlawumbe unegazi, mhlawumbe akakhulumi, mhlawumbe uflathele, mhlawumbe uyakhala. Kuba nama signs and uyadinga ukwa understand ama signs ngokuhlukahlukana ukuze ungadlali impatha la ngaphandle ikutshela impethu imihlwane impatha izithe nyakuthwalisa kodwa yona baphi nje laba bazinyanga ababethi bathwalisa abantu la. Umphakathi ubasupporta uthi awu bayathwalisa. Baphi ababedayisa igubhu namhlanje? Ngangena ngasho ngathi lento yegubhu umsangano akuyona isigubhu esicebisanayo. Lo muntu uceba ngoba ukudayisela into engekho isigubhu. Baphi namhlanje? Ngayivala igubhu mina. Zavaleka. Ngayivala igubhu. Ngasho futhi ngathi akekho ozongenza four call. Ngaze ngabatshela abantu ngathi mina myself ngendlela okugobela uNkulunkulu nangendlela lento yepower esebenza ngayo, mina ngikwazi ukudla ufish. Mina kwazi ukudla ufish, mina ngidla ingulube, mina ngidla ingulube ngoba indaba amandla ami makhulu kakhulu, ngeke abulawe ingulube. Mina amandla ami enginawo makhulu kakhulu, ngeke abulawe ufish. Athi umuntu hayi mina ngiqinile khona umuthi engudlayo angiwudla ufishi ngoba ufishi ubulala umuthi. Emfethu inhloboni yomuthi lozobulawa ufishi. Shuthi ufishi unamandla kunalo muthi owudlile wena. Ngabatshela abantu thiwa hayi ungahlangani nomngakho namhlanje, ungahlangani nomngakho ngoba umuthi uzofa. Ngenkathi ungahlangani nomngakho lapho umngakho uyafuna yena inkonzo yasegameni wena ufuna umnyise. Ngenkathi wena uthi hayi thiwe singahlangani namhlanje, wenzani umngakho? Useyadinwa. Bedinwa ushintsha inhliziyo. Beshintsha inhliziyo kwenzakalani? Idlozi lakhe lenzani? Seliyalwa. Usuqala impela engenasidingo. Ekuthiwa umnyisile lo muntu waphuma kuyena wajabula. Idlozi lakhe lithi lijabulile ja ngoba umnyisile. Kodwa ngoba kuthiwa ungamnyisi liyadinwa idlozi lakhe seliyalwa. Uyabona nje umuntu once wathi hayi lento le ungahlangani. Into efuneka yenzeke ungahlangani nezintombi, kodwa umkakho mujabulise ngoba idlozi lakhe elikhulu lihleli kuyena lo nkosikazi. Kanti izintombi eceleni ziza nama bad spirit ngoba inhloso yazo ukukhipha lo nkosikazi osendlini noma lo memo osendlini kuyaliwa. Intombi awuhlangani nentombi kodwa umkakho mjabulise ngoba wena naye nento eyodwa.
makuthiwa ningahlangani kanti ninto ezihlukene. Ingakho kuyaye kuthiwa abadlali bebhola aba-abstain uma bezoya egemini ngoba kusuke kucontrolwane ukuthi bangagcini behamba belala noma inayiphi intombi nge-advantage yokuthi vese bane-access kunoma, kodwa hayi ukuthi endlini ungalali nomkakho. Umkakho endlini uma ngabe uthandaza noma ufastile, lala nomkakho because umkakho uyingxenye yempilo yakho. Tshelwa yimi ngamdlala impatha leminyaka. Uma kunempatha ethi ungalali nomkakho ngoba usebhandeni, lalela. Isibusiso usithola ngoba kunokuthula, kunokubambisana endlini. Ngoba uzongalali nomkakho, thungalali naye, avela phuma umkakho alale nenye indoda ngaphandle. Uthola ukuthi ulale nenye indoda, usuwenze njani manje wena? Usustressekile futhi. Ustresswa yini ngoba kuthungalali naye? Hayi ungithithelile. Cha ubefuna wena watshela ile nyoni ekutshelela yodwa. Tshela ke mina. Hayi manje nakufanele ngihlangane nomngami kanti umkakho liyashisa igazi avela aphumeke ayolishisisa ngaphandle. Uzomblame uthini? Blame lo muntu othe ungahlangani nomkakho. Blame lowo muntu lo. Kodwa ke awuhambi kuhlangana nawo wonke umuntu kuthiwa umuntu wesifazane ke bengabe usebenza into engcwele. Uhlangana nalo osuvumile ukuthi uye ngoba ipower yakhe isuke ninaye seniyinto eyodwa. Angiphathi makuthiwa nishadile. Gcwala ngiyakufakela mina. Mawungangizwa mfethu la ngeke uphinde ungizwe. Ayikho into engijabulisa njengokuthi sobe sihlangene mhla ka-30 March. Uma ngabe ungazanga mhla ka-30 March sivuselela amandla, angifuni ukuqamba amanga, ngeke ngize ngijabule. Angiphathi makuthuna umakhandakhanda kodwa uzanga ngeke ngijabule unless overseas, ngoba overseas khona indlela abasetshenzwa ngayo, kanti nami futhi vele ngizoya laphana e-UK maduze nje, ngizomemezela ukuthi ngiyanini e-UK, ngizomemezela maduze nje. Ungangibuza noma ingani, ngiyacela kodwa imoto yakho uyigade mfethu. Angiphathi makuthiwa ayipaka egarage, ipaka ngaphandle. Ziyayixhaphaza lezi, ziyayixhapha, zintweza ngayo ebusuku, zonke indawo ziyantweza, ziyale. Njengoba sokubona nje umuntu bengabe ingane isingene ukuthanda utshwala driver igcina intshontsho imoto egcikeni, noma uyithumele ngemoto yona ihambe kubangani baye, ihambe ibheka abangani, noma isileleke leyo ngane ke mase yenziwa ingane yakho leyo nto isuke isidlulele. Normally lezi zinto ezisebenzisa ingane yakho ziyakwazi ukuyintshontshela zona imoto nilele nonke ekhaya nonke. Uzokuthiwa imoto kade right izolo, kusasa isivuzisa amanzi, kusasa ivuzisa amafutha, kodwa wena uyaxoxa hawu abengavuza izolo amanzi. Ayavuza manje ngoba bahambe ngayo baze baganga ngayo. Abanye bahambe ngayo bafike bayiginqe eMaritzburg. Cabanga ulele wena nemoti la kodwa iyaginqa eMaritzburg, igingwa zilwane eMaritzburg. Uzothi uthi uyangena wena kuyona ekseni usuhambe eqondile ngoba vele siginqiwe ebusuku. Sekusele manje iginqike practical. Uzothi uthi uvela ungene kwi-accident ongakazi uyibone emini, ingoba bayiginqe ebusuku sekufezeka umbhalo emini, isiya right off njalo. Baba yini bafethu.